ngokuphilisa uxolelana khumbule ekhaya khumbule ekhaya khumbule ekhaya. Imibhalo iyasifundisa ukuthi lowo ophiwe okuningi kulindeleke okuningi. Mhlambe emndenini wakho uwena lowo obusiswe ukudlula bonke abanye. Mhlambe ubusiswe ngemfundo, ngomnotho, ngamandla, ngengqondo noma nje ngenhliziyo enhle. Ngakho ke uzungakhali uma ngesinye isikhathi kubukeka sengathi umsebenzi wokuhola, ukuhlanganisa noma ukuthuthukisa umndeni ubekwe emahlombe akho. Yenza lokho okufanele njalo noma ngesinye isikhathi ubona sengathi bayakusebenzisa. Sengathi kusihlwa singahlangana nabantu abakwenze umsebenzi wabo ukuhola umndeni noma kunzima kangakanani. Sanibonana emakhaya, ngingu-Andile Khalisiwe kanti nanka amanoni endaba esiphathele zona kusihlwa. Uma wakho azange sixabane na. Alikho elibi. Yebo ebenzela yonke into kodwa nje weshaya waxa kwayilokho. Mina angisiyena umuntu ongeka umuntu wesifazane sami. Abantu abadala sekwendisa wona nakaloku nebensenza inzame zonke. Athi mama namhlanje ozibona viri kuthi nanku Akangicela niksi. Kwezinye zezinhlelo ezedlule mbukeli endabeni emfushane kwabalahlekile sakuvezela udaba lukamkhulu uSamuel Yalwa waseBloemfontein owayefuna indodakazi yakhe. Sibuyele kuyona le ndaba mbukeli ukuze sizitholele ukuthi ngabe kukhona yini okusha ngayo. Umlilisi ngegama elesilungu Samuel ifana ngoYalwa. Enhlalo ndilapha eFreedom Square. Ingxaki yami ndithina nje ndifonela ukhumbule ekhaya. Iminyaka eminingi abantwana bami bengekho. Abantwana bami qala uboniwe umuntu engisesezimine. Ebehlala kumama esiteke. Xa sendifikayo ndifakuthi ubheke ezibonile ePolo. Lo yena uvelaphi. Kakho nje strikana nje ngaba lapha ngenkalimela abantwana bethu abafuna ukhalimekela. Abakhupha ngequarter date abantu bona abantwana aba bazandiphakamisela ihlanza nomnina wakhe. Abanxileyo. Uvelaphi wakhalala eloqesha yakhe. Kanti lumnikene uya wagula ke wabhubha ke. Ngokusukela eloqesha konke indodwa. Uboniwe benhlala nomama abo ibingutsilani isithuko sekubamgcina. Okwabo mnandi vakhe ngosadibana kweBloemfontein senza abantwana ndingayazi kulonina ke. Saqabana ke ngokuqabana kwethu ke nonina ke. Abantwana bakhuliswe ngumama. Mina ndisebenza. Benibephethe ukuhle abantwana bami bengikhonde bengabenzeliwe benihlonipha. Kuzoqala aba mina abangabakhwenqa abaqala unqini. Yilento ndifuna uqonda apha kubo ke into le eziba ngoba lahlekaya. Ngoba nalungu uvelaphi lo ngabe kuyakhalasa yilonto uba ndibakhuphe ngomthetho apha andinamandla ubethwa ngabantwana. Lintombazane ke lintombazane isithi nqabe ndifike ekhaya esiteke pha lo mntana ebendibelezela kakubili. Ebenganqeni mos ukundihlamisa nenyawo ezi athi tata uvela kude andiphulule kube mandi. Naba ngamakhwenkwe ngokusitsitsi sendilapha kokubona bese abantwana bebengasuka apha abantwana. Bendiyathenga umguba. Yabona ngoku thina nje ndisenza ndizama nje abantwana ukuthi umndenzela uba umdala enqabe umdala unomkhumbula. Awumkhumbula. Bendithanda uba ezinto zilapha nalendlu dishe nabantwana. Ndiva ndikhuthele kakhulu yathi kule kanqesi abantwana ndizibone eTV inhliziyo yami yegogololo. Ndakhuthala njengoba ndikhuthele nabo. Banoka zathimthimisa ngathi bazolaba umnye. Senhliziyo yami sithanda singathi abantwana ndingabafumana besaphila okanye naba ndinowufumana sebengasekho. Ndizawukhuthala nxa ndinobabona nje ndeva ukuba bebelapha okanye bandibonisa nezithombe zabo. Lo uthe wandamfumana bathi nanko behlala apha isinephe sakhe swezi.
wabhubha nqaba ubhubhile nqaba usaphila ke banombona nje kule ndawo ndikuyona ndinethemba ingakathi ndiyabafumana besaphila ngoba zininzi into endifuna uzenza zinto endifuna ubenzela zona sisaphila kule ndlu ndindodwa encwadi zalendlu ndindodwa ubhubha kwamapha le ndlu into zam nditshapha somkanje. Asazi yozala Nkomoni Mbukeli njengoba sisuka eBloemfontein eFree State silibhekise ePetrosville ukuyofuna indodakazi kababa uYalwa okuhambo luzosithatha ngaphansi nje kwamahora amathathu. Ngoku ndingathi ndiyakhuthala ingathi ndiyakhuthala umzimba wami uyakhuleka kodwa ke ndithe ndithandazela entliziyweni njengakathi ndiyamfumana umbone ngamehlo ndimbambe ngedlanzela ndibambe okanye ndizawulala kamandi kodwa kule ndawo kuyo ndive ngathi ndikhululekile ngathi ndizamthola. Oleni yatata ndilahlekile manje ndiyafunisa ndifunisa ngobonwe Yalwa novelaphi Yalwa. Ixhego lagqiba nini umbona tata ndineminyaka bhuti ndineminyaka kudala. Hayi so ixhego khange lencokole naye mhlawumbe efowunini nikisi tata nikisi oko kwangoko bhuti. Ya ukhona umuntu onjalo simaziyo uboniwe Yalwa eke uhlala apha uhlala kuleli hayi molena apha ekhaya kwenzeke nto awusizi neplani into yanga kwemka nje ekhaya awusenzi neplani nekisi tatam iqhaza nalatshona tatamkhulu tatam imlolilise bonta umamakho amvule tata amvule tata iminyaka yonke tatam andithi tata kazawundi ngimfundo tam tatam bekusenzeka ntoni nto tata baba mzawundi ngimfundo makhulu tatam matatam yabona ezo nto mfulalo nami sekhaleni nje uba ngoku into enjengezi zinolunga silulungisa kaloku ngoku akhalala bazithi ithapha ngoku tata mama tatam ndimlo zaminyaka yonke tatam kwakumandi khawuzana latsho matatam nothembani watshona tatam zanda kulahla tatam andithi matata wawundikunitaka imfundo tatam andithi ndinafuna yonke indawo tatam andithi matata mazange imfundo zange ndifumane tu tatam andithi mandithi ile kaloku uyabona leyo awunawuyamsa kumntu kakhulu uba lichawazana ilalilomelezayo nina uba tatam ukunike imfundo ndinafuna nafumane tatam mari kabuhlungu tatam zange ndike imfundo awupha ndithi leyo kaloku uyabona awunawubleyima mna kakhulu ubona ngoba ke mna kaloku mna bendisenza iinzame zonke nawuyazi bendithi ndizisebenzele khawuzana kanti ndifundisa ufundo nofundo kwabhubha athi afike epromotion yaphela apho enye into ndikuxelele bona into ebamba ngumandenze nto yazi phaa ndihlala khona ndihlala indodwa and elodresini yayatyadi nje ndodwa so ngoku ndiyaziba ngoku ndiyadinwa ngoku yile nto ndiyifuna ngoku izithi andithi ndiyeke imizeni senendini andithi ndiyeke imizeni buyani nje sekhaya siyolungisa incwadi ndikwazi ukwenza newili phaa niyazi ngemini yokugqibela omnye nomnye nento yabo awondeza ngondiyadinwa ntu ndiyadinwa ngoku kwanyani lajati ngoba ubhubho kwam lajati zazimtela nje imoto zam ithuthu zam zatyiwa nje hayi tatam toko iyonthixo yoba tatam so ndingahamba tatam ngoku ayinangxaki solungisa incwadi phaya ngoba ngoku enye into ngoba ndisafuna lo bhubhakho naye uvela naye bona nxa bunofumaneka naye bendifuna into yokuba ngoba nini nodwa endinishotayo awukamveli yena apha khona
abantwana benze ngenzela umhlolo nothembani wena uvela phi naye zaphika zinikithayo abantwana bebesebenza imibhero besebenza naye bathi imali le kumama wabePeter Swabs ngomvulo bobaba ngomvulo mama bathewile ngomvulo ngekhaya bayafika babetyela into zangifuna imali ngekhaya andithanda imali abantwana bazifuna kumenyameni ngoko kuba ndinamandla abantwana senikhulule ngokuntombi ndancama ndabheka epolice station kodwa ke uthemba nabubhubhula ndikubhemi kakhulu ngoba eXhosa liniweza yena ongazange eze uhamba wanyamele kwantoni kuvela ufike liki nothemba nebhubha nje nabe behlala kumama ke ebesalela pha ngekuthente bapha uba unika imvume zakho sihamba natot pipe nofontein and xa thatha ngaphi eBloemfontein ndifuna uluze zonke into zakho ndithi into zakho zonke ndamna ndibuye back eke yile nto ke ntombi yabona uyandichaza ke yile nto bendisithi ke bendifuna ukuthi ngandenze ezo nto singashiyani sibababini novelaphi kuba laa ndawo yiyeni novelaphi ngabantwana bamthini ayi mepapa ayi laa ndawo yiyenu leya tata ndizema ngomsebenzi andithi eke tata mna bendifuna ubuya back endlini andithi eke wakho inimba endisikayo tatam bendingafuni tatam ngelo xesha benguyexabisweni bathatha indoda umakhuluma ndithengisa ndathi mamam mna sexabisa uthatha indoda ngoku so mama nxa lema ngoku ungibona viri enenyani kakutsho abantu abadala sekwendisa ngoku tatam ziinkomo ziigusha nemali yonke into abaqokozana njani na ndajika mna thatha ingxeshe yam thatha ukhoso bam thatha ivesi yam ndaziphindisa inkomo ndathi mam namhlanje awuzibona viri toti nangoku uhlolo le ndiqala uyiva le nto bona ke ngoku yabona bemosi abe kwenzeka uba wavela kuthi wafumaneka eXhosa ndisaphile ke zothetha inyani akandiqali nix kule nto xola abantu ke nokusaphile sango nami sendisaphile nakuncama siyasinkipha sano inhliziyo yami ngokuyathi ngathi ukhwinto ebisemagqini apho ikhihlile ndiba noko ndikubhetele kakhulu kanam ndofike ndidibene naye isaphila bonisa nabazukulwane sendinesizukulwane apho selesitutile lifekele mali lathi mesukuni najesondofane Inasputa bij opa gewassen. Hoeveel kunnen ze opa? 3. Elevas 3. Doe is nog 2. Nooit zijn. Veel heb je. Ja, dit is niet wat ik om zoek op. Hoeveel heb je? Mensen mfuna wona. Ani kam weet. Wena mfuna wona. Khulekile ngandibuyile nje. Ngibonga ukukhumbula ekhaya. Undisebenze. Ngakathi nakulo vela angandisebenze. Afumaneke na. Family ntombi yakho. Tinokuthe. Ik ben me opgezoek. Antwoord is die. Dat wil zeggen. Ik was blij. Ik ga zoeken en ik ga krijgen. Zo. Ik ga bij mijn pa. Tot hij dood. Ik was blij voor mij dit. Boetie? Ja, Boetie. Baie dankie hoor. Want je me gesnoen het, nee? Dat ik vandaag mijn oors ga krijgen, nee? Ze willen van jou Boetie maken. Maar ze Boetie, moet niet aan doen, nee? Moet niet meer vergeten. Ik sta nooit in dat je vergeten. Wat je me gaat doen, het Boetie, is baie lekker en baie mooi. Maar vandaag is wel met Michael dat ik vandaag mijn pa ontmoet het. Daar daar staan. Siyabulele. Baie Siyabulele dankie. Nkosi. Noko mfumene tata. Dank je, Boetie. Ik ga vandaag weg, nee? Maar als ik kom weer terug, wil ik iets zorgen met mijn pa. Maar ik weet dat mijn pa zit hier vrouw niet. Zo ik moet dat wees. En elk goed aan recht maken.
Asibonga ukuthi bagcine behlangene umkhulu uYalwa nendodakazi yakhe kanti siyathemba ukuthi ekuhlanganeni kwabo bazoqonda ukuthi manje ubudlelwano babo abusaphathelene nabo nje bobabili kodwa manje sebenabantwana nabazukulu ababheke bona ukuthi babe abazali abaqotho kubo. Mhlawumbe na ungaba nenhlanhla mbukeli yoxhumana nalowo wakini olahlekile uma nje ungathintana nathi kule fax ithi 086 511 7440 noma usithumele i-email kwakhumbula ekhaya@sabc.co.za kaphinda futhi usithumele iWhatsApp kule nombolo 087 062 5738. Njengoba sasithembisile ke mbukeli wethu ukhona ke umethuli wethu wohlelo omusha ozosithulela indaba yethu emfushane kwabalahlekile kuleli sonto asixhumane naye. Asilahlekanga ukudala sijikele izintrato zalapha eCampton Park sikhangela uTumelo ungafunga into okubana nguye lo sifundisa ngaye namhlanje kodwa ke uyayazi into bana thina apha ekhumbule ekhaya asohlulwa yinto sesifikile ke sizawudibana naye uTumelo ufuna simncedise sikhangele isister yakhe uSithembile wakwaMasini manje ke abothumamena bathelekile masingene ngaphakathi sike siyobona into bana singamnceda kanjani na uTumelo. Igama lami nguTumelo Ndebele ngokuzalwa eZimbabwe ngokusebenza ngisebenza eJoburg eCampton Park eGlenmares. Bengibhalele ukukhumbula ekhaya ngithanda ukuthi bangifundise usisi wami igama lakhe nguSithembile Masina ukhulele ngasesangweni eThembisa. Mina naye asikaze sabonana bengimbonela ngasezithombeni. Konqo yebo kunjani sisi? Yaphela njani baba? Phele Nkosi wavula igate ayilumi phofu lenja. Hayi ayilumi lenja. Ngizamara. Igama lami nguTumelo Ndebele. Ngiyavuya ukwazi Tumelo. Ngiyajabula sihlale phansi. So Tumelo usibhalele. Singanceda kanjani? Bengicela ningincede ukuthi ngifumane usisi wami igama lakhe nguSithembile Masina. Yena ezalwa nguVirginia Masina kumbe Messi Masina. Ukhulele ngasesangweni eThembisa. Umama wakhe waseshona wathatha umkhulu wakhe wahamba naye ngaseMpumalanga. Mina naye asikaze sahlangana sazana bengimbone ezithombeni emncane. Ubaba wethu washiya sibancane singazange sahlangana. Ubaba wethu bezibiza ngoDavid Nyembe ubehlala nomama wakhe ngasesangweni. Okay. And then uSithembile wazalwa before when? Yebo, uSithembile wazalwa before mina umdala kunami mina unga95 yena ngaba unga93 kumbe 94 khonapho. Into kwenza umfune kangaka uSithembile? Ngiyafisa ukumazi njengodadewethu njengomntaka babo wami ngiyafisa ngabe singahlangana sazane njengomndeni njengabantu abakhule bengazani. Mhlambe la lapha khona uyadinga akakwazi adinga yephi. Ukumfumana kwakho uSithembile buzawu nceda njani apha ebomini bakho? Ukumfumana kwami kuzongenza ngijabule kakhulu ngoba nami ngiyabe sengithola udadewethu. Kuzongijabulisa kakhulu ngiyafisa ukuthi ngabe ngingamfumana sazane. Utata wakho phambi koba anishiye uye wakunika i-information malunga ne-siblings zakho? Ubaba washiya sibancane I was 8 years old so azange ngazi lutho. Besibona ngezithombe nje sitshela ukuthi lona ngudadewethu then ngazotshela ngobaba omncane ukuthi yebo ukhona udadewenu eSouth Africa igama lakhe nguSithembile. Yikho ngikwazi. And then bangitshela ukuthi umalume wakhe ngumzwandile Khweleni Masina. Ngizayimina ukuthi ngixhumane naye kodwa ngikwazanga ukuthi ngimthole. And then wena ekhaya ukhule nomama nobaba? Ngikhule nomama nobaba kodwa ubaba uye washiya ngina 8 years. Ngakhuliswa ngumama. And then utata wakho esekhona ebekhe wazenza inzame zoba amfune usister wakho? Angeke ngisho ngoba bebehlala bonke lana mina bengisasencane behlala labo lana eSouth Africa. Yes. Mina bengiseZimbabwe. Ekusheneni kwakho ubaba babuye bacela i-death certificate befuna ukumenzela izincwadi so angazi ukuthi sibonga sisebenzisayo ngisakoNdebele kumbe ngisakoMasini. For sure.
xa umkhangela ke ngokwi-internet mhlawumbi kwizinto ezifana no-Facebook ukhona umuntu ovelayo? Ngizamile ukumkhangela kodwa ngimtholi. Abantu engibatholayo akusiyo. Yes. Njengoba usicelile into yobana size apha sizokuncedisa sikhangele usista wakho uSithembile, ufisa ukuthi wena kungenzekani? Ufisa ukuthi ungane relationship naye simthole? Ngicela nje ungixelele into yobana what is your wish? Bengifisa ukuthi ngabe singamthola sikwazi ukuxhumana noma neyabe ehleli kwenye indawo nasihleli kwenye indawo kodwa sikwazi ukuxhumana, sikwazi ukuthi sihlangane uma kunezinto fanele sizenze njengomndeni, sihlale sibonana singaphindi silahlekelane uma ngingamthola. Alright Tumelo, ndiyabona into yobana engathi sizifumene zonke izicukaca sizidingayo zento yobana sizame ukuncedisa ukufuna usister wakho. Ndiyathemba ke into yobana naye mhlawumbi ubukele njengoba sihleli nje apha uyakuva uba uyamkhangela. Bukele ekhaya, otata bethu baye bahambe benza abantwana, basishiye bengakhange basidibanisa okanye basinike iinkcukacha zento yokubana singabafumana njani na. Ndifuna ke ukuthi kuwe uba wena uyayazi into yobana kho amalungu osapho lwakho ongayazi into yobana baphi na, ndicela unikeze ezo nkcukacha kubantwana bakho okanye kubazukulwana bakho bazokwazi into yobana benze iinzame zoba babafumane. Xa sibukela ke kweli bali lethu lanamhlanje kaTumelo, uba wena uyamazi uSithembile wakwaMasina okanye umuntu ozalana naye, ndicela uzithumelele iWhatsApp ku-087 062 5738 okanye usifumane ku-www.khumbulekhaya.net.za. Siyafumaneka ke nakumakhasi ethu onxibelelwano phayana kuFacebook, kuTikTok naku-X. Asibonge kumthuli wethu wohlelo emgwaqeni uSamara Mangesi Mbukeli ngokusithulela indaba yethu emfushane kwabalahlekile kulisonto. Sisaqhubeka nohlelo lwethu Mbukeli kanti manje sesingena engosini yethu lapho sikufundela khona enye izincwadi ezivela kubabukeli bethu lapho befuna khona abalahlekile bakubo kusihlwa. Kanti ifundeka kanje: Dear Khumbulekhaya, igama lami ngingu-Esther Hadebe owashadela kwaThwala kodwa ngaziwa ngoDomi. Besicela uKhumbulekhaya asifunise ubhuti wethu umakhulukhulu Simon Hadebe owazalwa ngonyaka 1944. Sicela ukusizwa sifunise neingane zakhe oBilly noWilly Hadebe noMablose. Asazi basebenzisa siphi isibongo kulezi. Sadukelana nabo ngonyaka ka1983. Ubhuti umakhulukhulu ungowase Newcastle kodwa wahamba lapho ngenxa yomsebenzi waya ePietermaritzburg. Umama wezingane zakhe uMablose ungowase Potchefstroom. Sagcina kuthiwa bahlala ePietermaritzburg. Singajabula kakhulu uma ningasitholela omunye wabo obhalile uEsther Hadebe. Bukele mhlambe nawe ungaba nolwazi ngokuthi kwenzekani kubaba umakhulukhulu Simon Hadebe. Uma kunjalo sicela sithumele ifax ku-086 511 7440 noma sithumele i-email wakhumbulaekhaya@sabc.co.za. Ungaphinda futhi uthumele incwadi yakho ngeWhatsApp ku-087 062 5738. Eminyakeni eminingi edlule empilweni kababa uMichael Mnqayi waseVerulem kwaZulu Natal kwenzeka amaphutha athile agcina emhlukanise nendodakazi yakhe. Isifiso sakhe manje ukulungisa lawo maphutha. Ake sihlangane naye Mbukeli asichazele ngokwakhe ukuthi kwenzekani empilweni yabo ngempela. Igama lami nginguMichael Mthembeni Mnqayi. Ngibhalele kwaKhumbulaekhaya ngoba ngifuna ingane yami eyahamba nomama wayo. Igama lomama wengane uSibongile wakwaHlela. Wangitshela ukuthi ena ungwase Greytown endaweni yase Kersdrift. uSibongile sahlangana naye eStamford Hill ngo-1984. Sathandana naye saze sasuka naye sawuhlala eNanda
uthe ngo1987 ingane yayina 3 years wahamba wathi uye ekhaya gula ubaba wakhe. Hayi ngamnika imali wagoduka wayekhaya waphinde wabuya wathena ubaba wakhe sebemhambise eClermont echibini esontweni. Awu nangempela wafika sahamba naye ngafike ngabathengela ukudla ukuthi bapheke ngabathengela yonke into ngamphelezela ngaye ngombeka echibini. Wabuya wangitshela ukuthi yena uthe ubaba wakhe ufuna ukugodukiswa ekhaya ngoba ugula kakhulu ungcono uthi awushonele ekhaya. Hayi savumelana ngalokho waphinde emumva wahamba mhlambe kwaphela 3 months ehambile. Kuthe enyangeni ka4 wabuya wangitshela ukuthi yena ubaba wakhe usewashona ubaba wakhe. Ngabaphelezela ngaye ngawubagibeza emateksini aye eMaritzburg. Ngamgcina ngalelo langa kuSibongile Hlela nengane. Unyaka nonyaka njoba ngisho ukuthi yena ngiyakhathazeka emoyeni wami ngoba kunezitori engeke ngiyibuke la ku-TV. Khona umfana nje owakwathi wayedla nenja. Hey ngathi uma ngilalela istory saliyangane ngezwa umoya wami ushintsha ngempela ngathi mina ingabe kazi Silindile wami la ikhona unjani na. Ngingajabula kakhulu mase ngiyithola ingane yami ngiyinika uthando lo lengangifisa ukuthi ngiyinike lo ngendlela ingane yami engangikhonze ngayo. Ngathi mase ngithola ingane yentombazana ngayiqamba ngegama lika Silindile ngoba akakazaza aphele emoyeni wami. Ngamtshela noma wakhe lo uSilindile ngathi mina lengane ngizoyiqamba ngoSilindile wami lo owahamba noma wakhe. NginoSilindile 1 nginoSilindile 2 lo enginayo njengamanje. Njoba ngizophuma ngofuna ingane yami njengamanje ngifisa ukuyithola ngiyimisele ngiyafisa ngiyacela naNkulunkulu ukuthi ngiyithole. Ngiyafisa ngiyacela ngingajabula kakhulu mase ngiyithola ingane yami ngoba kade ngangiyifuna years and years. Mhlawumbe noma uNkulunkulu uthatha umphefumulo wami ungalala ngokuthula ngoba ubungeke ukuthola ukuthula ngingakazi ngengane yami ukuthi ngiyisima kanjani. Uhambo lwethu mbukeleli uzoba phakathi kwesifundazwe saKwaZulu-Natal njengoba sisuke eThekwini silibhekise eKeithsdrift okuhambo luzosithatha ngaphezu kwamahora 2 kuyofuna indodakazi kaBaba uMngqayi. Ngimlindile ngempela uma efika unekamero la ngisho ngafika nezingane zakhe welcome kubo la ekhaya unekamero lakhe simlindile. Ngizizwa ngethukile kancane kodwa futhi ngijabule at the same time. Kuba lesikhathi kade ngasilinda. Kodwa kade ngangifuna ingane yami. Njoba ngiyoyifuna nje ngiyafisa ukuthi sengathi ngingayithola. Ingimukele ngoba kade ngangiyifuna. Ngingajabula kakhulu mase ngiyithola ingane yami. Sanibona ekhaya. Njani? Hayi ngihambe ngifuna la. Ngifuna ingane okuthiwa uSilindile ozalwa uSibongile Hlela. Ufuna ubani yena? Ufuna uMichael wakwaMngqayi. Yebo. Abatholana noSibongile eThekwini endaweni yaseStamford Hill. Sawuhlala naye eNanda. Yebo. uSilindile samtholela eNanda ngo1985. Yebo. Sasuka lapho sawuhlala eMachobeni eNtuzuma la wahamba khona naye uSilindile ngaleso sikhathi wayena 3 years.
wahamba ethena uyobheka ekhaya ngoba kushona ubaba wakhe. Wahamba unomphela. Yeah. Besicela ukukhombisa isithombe ukuthi yene mhlambe leso sithombe ngoba khona isithombe ayefike naso mina nguLokuthula. Yeah. Omdala wakhe. Washo wathena kunengane yentombazana. Wayishiyile ekhaya. Ngokushona kababa wakhe ke ngoba ubaba wakhe waqale waya eClermont eChibini. Wathi mayibuya lapho wathi manje usegula kakhulu ungcono uthi awushonele ekhaya. Wabuya futhi eseshonile ubaba wakhe. Wathi ukuhlala wabuya wathi usawubheka ekhaya. Emva kwalokho ke wabuse ehamba unomphela. Singanihlalisa phansi? Yebo singajabula. Imina lo. Ngoba nathi sake sakufuna kakhulu sasiye komaphumulo esinye isithombe saso sashiya khona. Uyakwazi kwamaphumulo sake saya naye so siyobakhombisa usilindile mhlambe wayenezinyanga ezelwe. Ngaleso sikhathi sasakhe kwamaphumulo sabuye sashintsha ke njengoba sesakha eStem. Mina umuzi wami njengamanje usemahlabathini eVereland. Inkinga phela wayeseshonile naye kuma wayeseshonile. Akasekho naye. Yebo akasekho. Washona ngo-2005. Le Awesome. Ngabusakhala sekukhona ngane yami. Ngabusakhala. Kasaba nokufuna. Yeah. Kakusona. Nami kade ngikufuna ngane. Iminyaka angaze ngiphela umoya ngawo. Into engaze ngayenza ngathola ingane yentombazana nginengane eyodwa yentombazana. Ngilabafana abawu2 nentombazana eyodwa ngavele ngayiqamba ngathi usilindile. Ngoba ngangifisa ukukunika uthando. Njoba ngangikuthanda ingane. Uma wakhe azange sicabane na. Alikhe libi. Naye ukuba ukhona ngabe lento ngiyikhuluma phambi kwakho ukuthi alikhe libi. Angazi ukuthi wabanjwa yini angifuni ukusho futhi angimbeki icala. Ngiyamxolela ngoba akasekho ngane yakhe. Ngiyabaza ubuhlungu okade ubuzwa ungangitholi ngubaba wakho. Awulwazi uthando lukababa. Lokho bekungiphethe kabi ingane yami. Bengiye ngicabanga ukuthi ingabe ingane yami idlile na. Ingabe ingane yami isima kanjani la ikhona. Kodwa ke konke lokho ngizokuvala ngane yami. Ngizozama ngawo wonke amandla ukuthi ngikuvale nawe uthole uthando kwakufanele ukuthi ngikunikeze lona. Ngiyaxolisa nje kikho konke okwenzeka noma kwangeyona inhloso yami kodwa ngithi angixolise ngane yami ukuthi ungangiboni iminyaka engaka. Yeah. Nawe ungakusho ngaphakathi emoyeni wami mntana. Nakho kutheli. Yeah. Ngizamile baba ukufuna ngaze ngadela ukuthi akusenani kulungile ngoba ngiyaphila. Madoda. Ukuhamba uthi wabuya khona kwakunomshado kaMajola. Wabuya nabantu bangakuba bembona athi ubaba wemshaya. Yebo emenzela yonke into kodwa nje weshaya waxakwa yilokho. Wabuya ke. Kodwa ke lokho ngabe ngiyakuhlambuluka ukuba usaphila ngane. Mina angisiyena umuntu ongeka umuntu wesifazane sa. Cha. Ukubuya futhi abuyanga nabantu bangakubo. Nganiphelezela kahle kade ela ekhaya. Lokho ngabe ngiyakuhlambuluka kodwa ke ngeke ngisho lutho ngane yami ngoba akasekho. Yebo. Ngiyamxolela nje naye kikho konke ngane yami. Nakuwena ngiyaxolisa futhi ngingambiki empilweni yakho. Impilo ibinjani nje ngane yami selokhu nje
wabakhona selokhu wahlakanipha? Bengenzima nje impilo ukuthi siyazama ngoba sikhula besibaningi kuba yezizamela kwaphoqa ukuthi usisi omdala ngisale mina la ney'ngane ehambe yozama amatoho ukuthi siphile. Ayikuhlungu ngane yami. Ngiyaxolisa ngane yami. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngingabiki empilweni yakho isikhathi eside kangaka. Ngiyaxolisa. Ngikho konke ngicela ungixolele mntana. Ngeke sisaphinde silahlekelana. Ngifuna ukuthi nje uhambe uze uyofika ekhaya. Ubone ekhaya ukuthi umukelekile, unekhaya. Ayikho nje into eyinkinga ngane yami. Ngiyaxolisa kakhulu. Hayi ngiyezwa futhi ngiyajabula noma ngino bagala nje ukuthi emva kwesikhathi esingaka kade ngizama. Kufanele sile mntana. Nokuthi phela-ke nginey'ngane zasekhaya esiphila nazo esibambene nazo. Ngeke ngivane ngithi-ke sengiyahamba ngiyobona ini kumele sihlale nabo kuxoxweni ukhulume nawe babekhona bonke. Bekubone. Ngoba abekho asiphelele. Yebo. Hayi akunankinga lokho ngane yami. Kufuna ukuthi sikuhlele bephelele na. Kufuna sikuhlele bephelele na. Ngiyabonga silingane yami. Ukukubona nje futhi angazi noma ubuthongo ngizobulala na. Indlela engijabule yona. Wawuna 3 years. Uma wakhe hamba nawe. Ngijabulile ukuthi sengize wangithola. Ngiyabonga. Ngazi ukuthi nginobaba. Ngane yami. Makhulu kakhulu lawo mazwi. Makhulu kakhulu. Uyalemukela uxolo lami mntana. Ukungemukela nje kuyinto enkulu kakhulu empilweni yami nasenhlizweni yami. Ukungemukela nje kuyangijabulisa mntana. Kuyakhombisa ukuthi nawe kade ungifuna. Awulahlanga ithemba. Ngiyabonga mntana. Awuzala mntana wakhe ngane yami. Ubone ngempela ukuthi ubaba wakho. Ngiyabonga mntana. I'm over the moon. Esikhathini eside ngangicinga ingane yami ngingayitholi kodwa namhlanje ekugcineni ngiyitholile. Engikujabulela kakhulu ukuthi ingamukele ngezandla zayo ezifudumele. Yebo ngilucelile uxolo enganeni yami ngoba konke okwenzekile noma kwangeyona intando yami kodwa ngiyaxolisa nje. Kuhle ukuxolisa. Ngikhombisa ukuzehlisa kuyona. Ngoba ngiyazi ukuthi side isikhathi ngiyekho empilweni yami. Ngicela nje ukuphakamisa ukubonga. Kakhulu into eniyenzile ukuthi ningikhulisele ingane yami. Ngingekho eduze kwayo. Lokho nje kukhulu kakhulu enhlizweni yami. Ngiyabonga kakhulu. Mndeni wakwahlela. Khaya akukho ukutheni asikuzondi futhi asikudinele. Ngiyabonga kakhulu. Sizobona ngezenzo nje baba thina ukuthi ngempela ukumfuna kwakho nokumthola kwakho ngempela ubumfuna ngoba umfuna kuzoba izenzo ezikhombisa lokho. Kunjalo. Ngiyabonga kakhulu. Into engidabukisileyo ukuthi ke uma wayo ke ngithola uthakasekho. Ibe isikhula ngaphandle kwesandla somzali. Ibe isikhula yodwa. Nodade wabo sebeyiphilisa. Kanti kuba ngcono ingane make ngoba iphila ngaphansi kwesandla somzali. Lokho kungidabukise kakhulu ke. Ngijabule nje. Noma ngiyena ukubangala ukuthi ngoba ngangijela uhlapha kasekho ngeke ngisabazi inhlobo.
Sengicela inkosi-ke nje imgcine nami ngigcine sazane kangcono. Ngiyakuthanda mntanami kakhulu. Ngiyakuthanda ngane yami. uNkulunkulu asigcine nje. Size singaphinde sihlukaniswe lutho. Ngiyabonga ngane. Mbukeli sethemba ukuthi ubaba uMnqayi akasiyena lo muntu ayewuyena eminyakeni eminingi edlule ngoba abantu bayakhula bakwazi okubalekile empilweni. Manje usengubaba onomndeni nabantwana ababheka ukuthi abahole ngendlela eyiyo kanti sinesiqinisekiso sokuthi uzophumelela ngamalengiso kulomsebenzi abhekane nawo. Ezithombeni zabalahlekile kusihlwa Mbukeli sivula ngoJohn Phili Mkhawana osesithombeni waseJohannesburg ocela ukufuniswa umama wakhe uEllen Buthelezi waseKZN. uThembile Msizazwe osesithombeni wasemzimkhulu ucela ukufuniswa udadewabo uThami Msizazwe owanyamalala ngo2001 kuzokala sengathi ukomazakhele eHarding. Lapha esithombeni sinonkosinathi Dladla waseSwatini naye ucela ukufunisa udadewabo uHappy Maphinga agcinana naye kudala. Bese kuthi uZanele Nkosi waseThekwini afuna umfowabo osesithombeni uMxolisi Shabalala owanyamalala ngo2023 eyolashwa eMabopane ePitoli. Mbukeli lapha esithombeni sinoTshepo Mavado Mutlhabeng waseLesotho ocela ukufuniswa ubaba wakhe uPeter Mabaso kanye namalunga akhe omndeni oLerato Francina noMampi Mabaso agcinana nabo kudala. Bese kuthi uMushohli Orialaka waseLimpopo acela ukufuniswa umfowabo osesithombeni uHoroshi Johannes Laka odume ngelika Peter owahamba ekhaya ngo1990 eyofuna amatoho khona ePitori. Uzama noMpumelelo Ndwandwe osesithombeni waseshowe ufuna umama wakhe angamazi uPhumzile Biyela kuzakala sengathi usogcotsheni noma enkandla. Nangu Andisiwe Ncayiyana osesithombeni ocela ukufuniswa umfowabo uAvela Ntombela owanyamalala kudala. uAzwi Malange ufuna ubaba wakhe osesithombeni uMatodzi Gerson Malange owanyamalala ngo2012 esebilabila eLimpopo. uEmily Thithane Ngwamuse osesithombeni waseHeidelberg ufuna abazali bakhe uFrida Jankis kanye noIsaiah Mkhabela Ngwamuse abaduka kudala befuna amatoho eGoli. Kanti uThabiso Themba Mohwe osesithombeni ufuna ubaba wakhe uCaiphus Mukwena wanyamalala ngo1992 kuzokala sengathi useMpumalanga eWhite River. Ubukhosi Madikane ucela ukufuniswa ihlobo zikaLungile Garrett Madikane osesithombeni abagcinana nazo kudala. Kanti uPetros Nhlabathi osesithombeni waseNhlazatshe ucela ukufuniswa indodakazi yakhe uLina owanyamalala kudala ogcina ukubonwa eKruger National Park ngo1979. Mbukelo mothandekayo sivala ngoJekina Mukweli ofuna umfowabo osesithombeni uVictor Mukweli waseKalkspruit owanyamalala ngo2014. Victor Mukweli ekhumbule ekhaya. Abuti ya hao Matala longolo le fihletse ho yena re ka ya ho mme ngwana jemme o prevalent rate se ke tshohe ntate longolo lona ho ne le shwe ke abuti wa ka karabo tse ne di di monne di dipedi fela ne bile le di singata ne le He was 10. He have bleeding on the brain. Ja, dat is gesê met sy familie. Next. Sesivalelisa kusihlwa Mbukeli ngiyathemba ukuthi uyazibuza ukuthi yisiphi isipho ophiwe sona nokuthi ungasebenzisa kanjani leso sipho ukwenza umehluko emndenini wakho nakwabanye. Mina nawe asiphinde sihlangane futhi ngesonto elizayo ngesikhathi esifanayo khona lapha SABC1 unqaphambili wakho ilale kahle. Ezihlobo nabangani ezidukelene
uzwana ngokubisa